So ngathi ngibuye esikoleni ngelinye ilanga kunenkungu. Yes. So ngahlangana nobhuti and wayengabonakali kahle ebusweni. Yabo kunenkungu nami ngangitshethe umuntu odlulayo nje uqoqelayo. So Yabona mawusasixoxa story sakho ngifikelwa indawo zasemakhaya ngiyayi-understand indawo zasemakhaya ngiyazazi. Uthola ukuthi akukho gesi. So nginalo yonto sekufika leso sithombe ukuthi shoot indawo engenagesi and masuhamba awunabangani. Sengisho abahlala ngasemqashweni wakho yala nihlala ngakhona noma kwenzeka kanjani. Abangani babengekho because sasibuya late abanye babehlala kude sasiphambana if siphume ekithini esikoleni. Ngeindlela ezihlukahlukana indlela zethu. Thema sengizongenela kule ndlela encane engijeka kuyona ezongikhiphela ngasemhosheni. So ngiyitshela ubhuti uzoqonda aqhubeke nami ngimtshela ubhuti ngithi mina sengiyabonga sengifikile sengiseduze nasekhaya. Athi ubhuti hayi ufuna ungishiya khona ekhaya ukuze abone ukuthi ngisafe. Asanganyakazi ngingabanga umsindo. Ubhuti enza kwenzayo. Ngaleso sikhathi ngathuka ngawa phansi. Azama ukugibela phezulu kwami ngimlwise. Ngithi the time ngimlwisa uyangidabula neshit lesikole yabo. So okay wa eloke ezama ukungikhotha ngithi ngiyazama ukumsusa phezulu kwami ngiyamlwisa kodwa kwabanzima khona ngoba wayephethe nesibhamu eloke ngikhombe ngaso. So wangidonsa neskate mengidonsa iskate wakhipha into yakhe ubhuti ngisathi ngiyamlwisa kunjalo ngathi ngithi ngifuna angikaze ngabuza ubuhlungu obunje empilweni yami. So me keep into yakhe wangikhomba ngesibhamu wathi uzongidubula if ngingavuli. So ngabona ukuthi unokube ngife ngamana ukuthi ngavula. Angikaze ngabuza ubuhlungu obunje because angikaze ngize ngibe nomuntu wesilisa phambeleni. So wathe qeda ubhuti kusanjalo wagqoka. Emva kokugqoka kwakhe angazi usikwenzakalani kwavele kwamnyama amehlo ukuthi washonaphi wabheka ngapi angibanga ngisabona because kwavele kwamnyama amehlo. Zange ngilimaze yena ukuthi besuka angibeka isibhamu athi angivule nami wathi mayesehlohla yila ngathuka khona ngempela ukuthi washo ukuthi uzombulala ngempela lo bhuti. Yabo. Ngoba ngiyakuzwa nasesitorini sakho ukuthi uyachaza ukuthi awukaze walala namuntu phambilini. Cha bengakaze ngize ngibe nomuntu wesilisa phambi boyfriend. Sabantu abazwanayo neboyfriend but seme khamba isikhathi sekumele ukuthi senze impilo yabantu abathandanayo. Yes. Kwakunzima ukuthi kube nibe ndawonye. Kwakunzima futhi mase senisekamereni naye. Yes. Ngoba angazi noma ukuthi ngazi ukuthi ngachaza ngithini ukuthi into yakhe yayingavuki. Yabo so sesikamereni. So ngangitshela ukuthi mhlambe inkinga inobhuti. Alright. So theme hamba isikhathi sigcina ehlukene nayo ubhuti. So kwahamba isikhathi ngaze ngathola enye boyfriend. Ngokuhamba ngeminyaka. Yes, so ngihamba ngiqhubeka kanjalo ngempilo. So ngitheme ngithola enye boyfriend nakhona kube nzima but ubona ukuthi ngize ngigcina ngibona ukuthi okay shuthi imina inkinga la. Ngoba nalo munye kwenzeka into efanayo nalo kwenzeka manje senginayo. Kulo yabo shuthi kulo wasekuqaleni ubhuti uthi isitho sakhe sangasesebe ingavuki. Yes. Nakulo wesibili kwenzeka the very same thing. So sengiyabona ukuthi shuthi akangayena ubhuti inkinga imina shuthi inkinga ngoba nalo enginayo njengamanje naye kwenzeka okufanayo. Okushuthi kunenkinga mhlambe yabakhona kulesa sigameke sakwehlela usasesikoleni. Yes, ngicabanga ukuthi shuthi washiya something kumina noma ngoba inkinga
angazi ngathini, so kunzima khona. And awukaze walithola usizo lalento ngoba awukaze wakhuluma ngayo mhlawumbe kubantu abadala, sengisho njengo-aunti, ngoba isimo sakho usaseyingane bayasazi. Sengisho ukuthi mhlawumbe awukaze wa-reach out kubona wabatshela ukuthi nginenkinga manje, sengiqala impilo kanje ukuthi ngumuntu wesimame, sengisemjolweni and inkinga yami ngihlangana nabantu abanento kanje kanje. Awukaze ukukhuluma ekhaya? Engakaze ngikhuluma ngoba ngangitshela ukuthi shuthi inkinga ikulokayi engithandana naye. So sengiyabona njengamanje ukuthi shuthi akangayena okayi inkinga imina inkinga, ngoba nalo yenzeka the very same thing eyenzeka kuyena. Ngoba sefanele ukuthi sikamereni livele lingavuki. Ogayi laba obasebudlelwaneni nabo, uyabatshela ngesehlo sakhe sakwehlela kudala noma mhlawumbe udlulile kusona awufuni nokukhuluma ngaso, unalento yokuthi angibe la ngakho konke okwami okula, angibuyele emuva ngixoxe usizi lwami kulabantu? Angizange ngize ngibaxoxele because angifuni ukubuyela emuva, ngoba ngila eThekwini bengiqala impilo entsha, so bengasiboni isidingo sokuthi ngibatshele ngaso. Yeah. So dadewethu unobhuti osothandweni naye manje, nawe unale nkinga abake baba nawo nalabo abanye oke waphilisana nabo, nenza njani? Odokotela niyabahamba mhlawumbe ama-men's clinic noma abantu besintu ukuze kutholakala usizo, nenza njani? Ayikho indawo singayihambanga, odokotela, ama-chemist nani, but ngiyabona ukuthi shuthi lento ikumina. Ngiyacabanga ukuthi idinga into yesiZulu. So manje inkinga ngiyamthanda uGaye and ngiyasaba nokumluza. Manje inkinga engibhekene nayo ngiyasaba ukumtshela nge-past yami ekwenzeka ngayo, so ngoba angifuni ukubuyela emuva kuyona. Okay. So futhi kahle uyafisa ukuthola ithuba lokumtshela ukuze athole usizo, mhlambe nihambe indlela esenalo iqiniso lala usuka khona nawe. Yebo, but inkinga ngiyasaba ukumtshela ngoba angazi ukuthi uzokwenzakalani, uzothatha kanjani. Yes.